Igama lami nguZiyanda, isibongo kwaMtshali. Uma nobaba ngenzela umhlonyana namhlanje and ngibonga kakhulu ngabakwenze kumina, ngibonga ngiphezi, ngibonga izandla dlula ikhanda. uNkulunkulu ngathi ababusisa kakhulu. Ngiyabonga, ngibona wonke umuntu ongumisile nogide nami esigcawini, ngibonga kakhulu, izandla dlula ikhanda. uNkulunkulu ngathi ngababusisa, ngiyabonga. Sanibonani, mina ngumama kaZiyanda uNomusa Mtshali. Namhlanje besenzela ingane yethu umhlonyana. Besingamnika sona isikhiye kodwa besaqhuba khona ukuqhubeka iphathe kahle ngoba ave kubalekile ukuyiphatha kahle empilweni yakho. Nje siyabonga kubo bonke abahlanganyele kanye nathi, umphakathi, yibo bonke. Ngizobonga nobaba wakhe, ngizobonga nje kakhulu ngakho konke akwenzile namenzele khona. Ngithi nje ngifisa ngathi angaqhubeka uZanda, ahloniphe, aqhubeke eziphathe kahle. Ngiyabonga. Angibonge ithuba ongipha lona. Okokuqala ngizosho ukuthi ngizizwa ngithokozile kakhulu ngoZiyanda, indlela akhule eyiphethe ngayo, engithemba futhi ukuthi usazoqhubeka ayiphathe ngendlela ayiphatha ngayo, ngenxa yokuthi akuve ukuthi lokho okwenzakalayo sekumnikeza indlela ukuthi akangabe sayiphatha kahle, kodwa akaqhubeke, akumkhuthaza ukuthi aqhubeke ayiphathe kahle kuze kufike isikhathi la kubonakala khona ukuthi usemdala. Okwamanje kuseyisiqalo leso. So ke ngizobonga umphakathi wonke osekile kulomcimbi, because ngaphandle kwawo umphakathi lo mcimbi ubungeke ube impumelelo. So nabo bonke abanye abantu abasekelile, sithi uNkulunkulu ababusise, abakwenze kuthina bakwenze nakwabanye nje ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Ngithatha ithuba ngibingelele, igama lami nguNandiso ngakaZulu, ngihlala esangweni esiphezulu. UZiyanda uwumuntu owumngani kumina, kodwa sengimthatha sokukasisi. Lana namhlanje singaye usuku lakho olukhulu lokuthi simbongele ngokuyiphatha kahle kwakhe. Abazali bakhe bebefisa ukuthi aqhubeke ayiphathe kahle, akhule abe mdala, kanti nathi njengabangani bakhe singosisi bakhe futhi sifisa ukuthi ayiphathe kahle aze abe mdala. Ngiyabonga. Laphathi nje khona and ngizobona nje into eningayazi. Siyonikhombisa into engakaze niyibone. Ngiyabonga.